Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibona khona le video. Mangokokuqala usijoinele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwandwe aka intatheli ka YouTube. Kanti ke mawungasubscribe ngicela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona YouTube phela angakaza kuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka esematheni kanye nezihamba phambili. Engizokhuluma ngazo ke namhlanje bafethu ngizokhuluma ngoWelile Mchunu. Abantu abaningi ke bazomkhumbula uWelile Mchunu njengoba umlandeli kaMaskandi ke odumile futhi owaziwa futhi ke oTalabha ke hayi kancane ongasabi ukuthi makona into angayiboni kahle avele aphumele obala akhulume ngayo. Abantu ke bamthandiswa ilokho kuWelile ukuthi ke uhlezi ngaso sonke isikhathi kukhona into ahlekisa ngayo abantu. Kanti kulokhu ke uWelile uvele wenza into edida abaningi. uWelile ke waqala ukuthi ke abe umlandeli kaKhuzani omkhulu lapha kuma Blue Nation, wathi eshintsha ke weza ke ngapha kuma Red Nation. Siyazi ukuthi ke labantu laba bayizimbangi kodwa ke waqala kuKhuzani waseshintsha ke eza kweze Igcokama. So njengamanje ke udlala noma ubonakale kwenye yama video eTalabha lona Igcokama Elisha leli kumangala abaningi ukuthi kanjani edlala enye ke yezingoma zabafana bakaMgqumeni eTalabha Igcokama Elisha leyo ngoma. Kanti ke uWelile uze wabiza negama phandle ukuthi ngikhulume kakhulu akezivele sishone kuyona le video. Kuningi ke sizokukhuluma emva kwe video. Awubambela. Hayi ke bafethu senizibonele futhi ke nidele nakholo ukuthi ke yini ke le engikhuluma ngayo. uWelile eTalabha Igcokama Elisha bukhoma. Abantu abaningi ke basale befa insini lapha ezinkundleni zokuxhumana bemangala ukuthi hawo kwenzakalani manje ingane yayiseyiTalabha ubaba. Kanti ke abantu abaningi kubathusile lesenzo sikaWelile. Abanye bebesho ukuthi ke uWelile siyamazi unje asithuki mayenza izinto ezikanjena. Kanti ke ngaphandle lothi ngikhulume kakhulu ake ngizwe kuvo lakho uthena ngabe luthini uvo lakho ngale ndaba kaWelile ukuthi ke useTalabha ke Igcokama Elisha kodwa futhi ke ebe umlandeli walo Igcokama Elisha. Abantu ukuthi ngikhuluma kakhulu mina sengiphuma kanje ngithi ke ngiyideda indawo. Uphinde futhi ke ungibambe evidweni elandelayo ngaso futhi ke isikhathi esifanayo. Mina ngithi ke nazo.